Bhaka come la uyibambe la. Come la isikhathi siyangedla. Angizokutshela nje. Ay uDubula uyaphapha mfethu, hey uyaphapha mfethu, hey uDubula umfazi man, hey. Hey uDubula umfazi uyisifebe. Unondindwa uDubula. Uyisifebe wena, uyilesifebe lesi esahlulwa ngisho umende, uyisifebe uDubula man. Yes. Awuyaphapha man. Ifebe iphapha njengawe uDubula. Ngithi izinto eziphapha njengawe ononkroyi onondindwa uyafeba uDubula uyisifebe. Hey mxokuseni idilozi lakhe ningakhohlwa ukumfaka iphedi lo muntu ngoba nokumenza uyamenza ayi uDubula uyamenza man. Awuyamenza man ngomlomo wakho man hayi. Sibonile ivideo kaKhehlelezi exolisa kuKing Bhaka esarenda kuKing Bhaka ezembiza ngenkosi. Simbonile uKhehlelezi ezembiza ngenkosi uKing Bhaka evuma ubukhosi bukaKing Bhaka. uKhehlelezi simbonile. Ivideo kaKhehlelezi ebiza uKing Bhaka ngenkosi sinayo. Ivideo kaKhehlelezi esitshela ukuthi uKing Bhaka how powerful he is. Eze ethi isalukwazi simbuzile sathi ungakanani wena kunalomuntu othi uyolwa naye. Sinayo leyo video leyo. Dubula yeke ukusiphaphela Dubula. Ayis. Unesidina man, hey. Awunesidina. Hayi. Yini alikubhebhini kahle leli shangane likubhebha la eKempton Park. Ngoba uKhehlelezi kuwe wayefuna umdidi. Uyabona? Njoba akubhadala nje uKhehlelezi wayekufuna umdidi wena usucabanga ukuthi usumfazi wakheke. uKhehlelezi unabafazi uganiwe. Wayengafuni ukwenza umfazi wena Dubula, wayefuna ukubhebha umdidi phela. Uyabona? Wayefuna ukuthwala ngawe akubhebha umdidi bese yadlula kuwena. Waqeda uKhehlelezi umsebenzi ayizokwenza kuwe. Manje usuloda umnamatheleke manje uKhehlelezi usuloda umnamathele. Usuza uthini? Uthi asize kuwe khona uzohamba uyosikhombisa emzini kaKhehlelezi koSanthini. Wawuyokwenzana emzini kaKhehlelezi wena? Wawuhambisa ididi? Ayi Dubula uyaphapha man, hey. Ayi. Uyabona lento yokudliwa kwakhe indunu ikuvula umlomo, awugcini nje ngokuvula ididi, uvula nomlomo. Ayi. Kanti bangcono laba abanye bavula imdidi kuphela, emlomeni bathula. Wena uvula ididi, uvula umlomo. Uvula ididi, uvula umlomo. Ayi suka man shit. uKhehlelezi uvume uKing Bhaka waze wambiza ngenkosi, waze wathi mdala kunaye, waze wathi uKing Bhaka upowerful. Kusho uKhehlelezi wathi unamandla uKing Bhaka. Kusho uKhehlelezi. Siyambongela thina uKhehlelezi ukuthi uyibonile ingozi. Siyambongela uKhehlelezi ukuthi ubonile ukuthi ubezolimala. Bese ngeke thina sijabule uma kuthiwa sesilahlekele uKhehlelezi emhlabeni ngenxa yokubhayizela uKing Bhaka. Siyambongela ke simshayela izandla. Sithi zikhona idalwa ezimvikelile uKhehlelezi. Uyasuka wena uzoxhapha amasimba lana, uzosikhulumela lo thuvo ukhulumayo uthi nywere. uKhehlelezi umvumile uBhaka. Sinayo ivideo, siubukile live kaKhehlelezi evuma encoma esarenda kuKing Bhaka. Sinayo leyo video leyo. Sinayo. Ezethu uKhehlelezi ubese emfuleni ngo3 ekseni kwaze kwashaya o5. Washisa amakhandlela emfuleni empophomeni, washisa amakhandlela wanquma nenkuku. Sinayo lo video leyo. Athi kwavuka isalukwazi sako mama sathi ungakanani lo muntu oyolwa naye kunawe. Sathi isalukwazi sako mama lo muntu oyolwa naye
yeka lento uyingozi lo muntu. Sinayo lo video ukhehlelezi ethi uKing Bhaka uyingozi kuye, sinayo lo video. Uthini ke wena Sifebe? Uthini wena Nondindwa? Uthini wena bemdubula ididi ngomthondo? Uthini Sifebe ngendunu? Uthini wena? Uthini wena Nondindwa ngendunu? Nondindwa ngendunu mfokambatha. Uthini wena? Bemdubula ididi. Igama lakho maseliphelele njoba kuthi uDubula nje maseliphelele lisukele ekutheni ubemdubula ididi mfokambatha. Angithi wawusuba nje ukuthi wena unikela ngedidi eshanganeni. Lele likubhebha la eKempton Park ngani noma lisakubhebha inamanje. Leli nje elakubolisa umdidi ngomthondo la eKempton Park ishangana. Njoba uhamba uxega nje nezinqe ezithebezelayo engathi ekamahosha ziqedwe yishangana eKempton Park la uqashe khona Sihlamandeni. Hey lisakubhebha inishangane wena Dubula la eKempton Park Nondindwa. Leli owalifebela ngokhehlelezi. Lisakubhebha lelo shangane lelo. Noma senahlukana sewavele walinukisela ngesihlama la kushiya phansi. Ngaphela umuntu nje oyinkonkoni akeve nesidina nje ayeve nesicefe. Yabona wena dutshulwa unalesidina lesi sokuthi ubhejwa umdidi wena. Unaloso sidina wena awunazi idina eziningi unalesi nje sokuthi wake wavulela enye insizwa umdidi yafaka umthondo kuwe. Uyagijima njengenkuku enqunywa ikhanda uyembumbulu kwelakithi. Uzofika wenzeni laphana? Yini ofike wayithola? Ufike watholani kwelakithi ngami? Mina ngibhayizelwa mina Dubula, angibhayizelwa sidalo. Angibhayizelwa mina. Uyabona? Bengifuna Dubula ukudila nawe decisively. Zangikhuza insizwa. Bengifuna ukudila nawe decisively zangikhuza insizwa. Namanje na ke ngithi Dubula yehlisa ukusiphaphela sizinsizwa thina. Awuphaphela abafazi njoba nawe umfazi. Awugcine kubafazi uphaphele bona. Niphaphelane nodwa nabafazi. Yeke ugibe ugqogqome insizweni. Yeke ugovozela insizwa ko TikTok Dubula. Yeke ukusigovozela singababhemi. Yeka nje ukusigovozela singababhemu. Vala ingquza lokhuluma nayo uyeke ukugovozela insizwa ko TikTok. Kungcono manizogovozelana nodwa nabafazi. Yeka nje ukuphapha. uKing Bhaka lo khuluma ngayo uthi usinikeza imali, usinikeza imali yamasimba yena ukuthatha lo masimba wakhuluma. Mungibuka mina ngile nhlobo ethengwayo mina. Mina ngile nhlobo nje enikwa imali mina ethengwayo mawungibhekile nje. Ngile sihlame esifana nawe esathengwa umdidi ngo5000 lapha eSandton. Njoba wathenga umdidi wadayisa umdidi wena ngo5000 kukhehlelezi umucabanga ngilo nhlunu leyo mina. Angijwayela amasimba wena. Wena sihlama ungangijwayeli igolo. Yeah. I hope you understand. Kade stabana.